Yiphi inkolo ekholayo mina ngeke ngilalele wena ungazazi kanti awuvukeli into yokuqala leyo. Hawu. Alivuki. Uzongela ukuthi Londeka ngisimele silinde kuze ngize ngishade nawe, uzoshade nami. Ngibe sengiyazi mina lento. Ngilinde wena mina. Ukudunisa kwami kungena umzimbo wakho yini? Ukuthathe lapho ukuthi avukelwa cause akazi akuhlaba. Ubani ngifuna ngikhombese? Ya Ufuna ngikhombese? Ladies and gentlemen, manene namanenekazi, sengiphinde ngabuya futhi nenye episode yohlelo lakho lithandayo. Silungisa umjolo right here on a favorite frequent umjolo show. As per usual, gama lami ngingudlala Matifano, also known as the next biggest thing la eMzansi. Mhlawumbe uyaqala ukubukela le channel, ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, phinde futhi share i-channel yakhe ebizwa ngokuthi umjolo show. Uma ukuthi awakwenzi, ngiyakucela ukuthi ukwenze lokho ngoba njengamanje sibheke 300k futhi mesingasilekelela kakhulu sibheke 500k subscribers khona la einkundleni zokuxhumana especially ku-YouTube. As I sit down, let me remind you ukuthi this show is proudly sponsored by EasyBet. You can register and bet using our promo code UMJOLO. That is UMJOLO. UMJOLO iyona ke promo code yethu leyo okwazi ukuthi uyisebenzise. Lekha sikholwa kakhulu ingakho mehlala phansi kukhumbuza ukuthi uNkulunkulu kaMatifana sawukele. Mesenze njalo izinto zethu ziyokhanya zibe zinhle zibe mhlophe. Ngitheme ngihlala phansi la angizwanga kahle izinto zami. Oh hayi isa right bengithi kufile ngizwe ngikukhala uqhu yabo kodwa ke ngoba ku right angiqhubekeke ngikukhumbuze ukuthi ke this show is proudly sponsored by EasyBet. You can register and bet using our promo code UMJOLO. That is UMJOLO. UMJOLO iyona ke promo code leyo oyisebenzisayo each and every time ungena kwi-site yaka EasyBet noma ubetha using their app. Celeni wami khona inceke esinayo sokhuluma naye namhlanje just to find out ukuthi kungani la. Mhlawumbe uyayibuza ukuthi hawu basilethela umuntu ofaka imask namhlanje njengoba sengishilo inciko yakholwa bakithi. Kuyamthanda uNkulunkulu at the same time kuyawathanda namantombazane. Inkolo yona ayivumi ukuthi abe nomuntu nje stididi. Kodwa ngoba inkanuko yasezweni iyamhlupha unayo umuntu lo afuna bezolungisa naye izinto la. But mina ngingaxoxeli yonke into asizwe yena ukuthi uthini mntaka baba. Kodwa kuyaphila. Ngiyaphila qawo kahle. Hayi ku right. Ngiyaphila mfethu Matifana lo phambi kwakho njengamanje. Uqhawele uba. Usifiso kaMthembu. Sifiso Mthembu. Yeah. Hawu mvelazi. Awuqhudeni mfethu. Siyajabula mfethu ukuthi sibe nawe namhlanje sizokhuluma nawe la ohlelweni. Nanokuthi usisembe nje ngeindaba ezithinta wena nomjolo wakho yabo. Yini mfethu lekuxakayo ukuthi uzuze la uzokhuluma nathi? Hayi. Osami ngisho nje ukuthi nami ngithe sengizamile kakhulu ngilungisa izinto nomuntu engiphilisana naye ukuthi yena indlela aphila ngayo ayingivumeli inkolo yami ukuthi ngiqhubeke nayo. So ingakho ngicela nini ukuthi bafowethu ngicela ningilekelele. Ngani ngoba umuntu okhonza kakhulu imida bo. So mina manje lo awuzivumele izinkolo kakhulu. Imedia njelani? Umuntu othanda imedia, uphila ngemedia, usebenza kwemedia. What do you mean? Umama ula kuma social media inkinga uyadunusa kakhulu. Uyadunusa. Manje wena sowubukeka izimpangaphangi manje. Ebandleni ngeke kuthiwa ukwazi ukuthi ungaba nalomuntu eduze kwakho kodwa ngibeni ufuna ukuthi usihole. Mhlambe ke lo muntu uhlangane naye nje empilweni noma umuntu velwa sebandleni noma njengomuntu nje ophilayo uyazi impilo uvela wazibonela intombi wayithanda wathi ngcono kuba wena oyithathayo uyilethe la ebandleni. Kunjalo ngoba uthi uNkulunkulu ngiyalezi ilinde lo ukuthi sikubambe ngesandla ukuthi uhamba ufafaza izwi lami. Amen. So manje nami ngithe ake ngingayi ebandleni ake ngiphakele inhliziyo ngekhona lapha ngaphandle. Manje kona sesinesikhathi sifilisana but into eyinkinga siyakwazi ukukhuluma but lento ye social media nokudunusa kwakhe lapha hayi ngeke ayingivumeli impela njengomuntu wenkosi. Engifuna ukuthola la ukuthi utheme ngabe umthola mhlambe somtholile manje umthole vele edunusa noma ubungazi ukuthi uyadunusa but ubone sowuphakathi ukuthi maye babo. Cha bengazi ukuthi uyadunusa impela ngibone sengiyiphakathi because sike sathi uyikhuluma ukuthi mama ngoba nginezifiso zokuthi
ngiyovela kubo so that ngizokwazi ukuthi ngiyovela into ekhona angiqale ngilungise la because uma uthola umuntu ukuvezele abantu ukuthi nginomuntu engifisa ukumenza umuntu engiphilisana naye ngabe u-right yini ungavesani nje ukuthi hayibo malume asiye khona siye kalowo muzi kumele siye khona siyothatha fanele lowo muntu aqala abhekisiswe kahle. So mengabe-ke wena-ke usumtholile usuyabuya manje uzama ukuya ebandleni ukobikela mhlawumpe obaba abadala ukuthi bobaba nangu nami umuntu engifuna ukuthi ngiphile naye bambonile-ke manje but inkinga ukuthi bamazi nasey'nkundleni zokuxhumana into ayenzayo. Inkinga ileyo ingakho nje ngithemba futhi ake ngibhalele la ekhaya ngingenelele kodwa usuzamile nawe ukukhuluma naye. Sengizamile impela mhlawumbe kukhona nami indlela engangisiza ngayo. Eyi mfowethu uma ungathola ithuba nje lokuthi ukhulume naye uma efika la yiphi nje into yokuqala mhlawumpe ongayisho kuyena? Nokuthi ngimisele ngokuthi ngimthathe ngimenze umuntu wesifazane esizokwazi ukuthi sikhule naye empilweni. Ayeke ukudunoza. Ayeke. Hawu kodwa bakithi. Because ikhona impilo ngoNkulunkulu awuyilutho kodwa la khona kukhona ugcobo kaNkulunkulu zonke izinto ziyenzeka. Hayi no ngiyakuthola mfethu kulungile. Asilimlindeke umama eze la azokhuluma sizwe ukuthi mhlawumbe uyavuma ukuyeka ukudunoza because lokudunoza lokhu kuzogcina mhlawumbe kugcina sekuvela nezinto ekungamele ivele lapho izinto zakho mfethu. Impela kunjalo kunjalo. Kanti mhlawumbe njengoba uthi uyikhona uziphethe kahle awumthinti ulinda umshade. Kunjalo mfethu ulinda leso sikhathi impela ingakho nami ngithake ngibhalela ekhaya before kuze kwenzeke izinto eziningi ngoba umthini umuntu wesifazane ningakashadi nje. Awakamthinti baba? Akungamthinti. Inkolo ayingivumeli vele ayingivumeli. Nenzani niyacabuzana? Cha nje siyabonana nje sihlangane siphilisane sikhulisana khona. Izwi lenkosi. Ngezwi lenkosi. Amen. Inceke yami. Amen Nkosi yami. Hallelujah. Hayi ngeke bafethu kulungile. Ngiyaxolisa ukuhleka bafethu ukuthi khona engisuke ngayicabangi yabo. Hayi ukuthi ngihleke ubafu ukuthi No inkolo Nkosi yami inkolo angihleki wena mfethu angihleki wena. Inkolo ayizivumeli kakhulu kanti ngoba kuyisono okufana ngomusa kaNkulunkulu. Hayi bafethu kulungile asilinde umama simuze ukuthi uzothini mengabe efika la nanokuchecka nje ukuthi udaba lakhe mefika yena iside lakhe lizothini sisizwile inceke yakhala ukuthi hayi umama inaye yena kodwa izinto azihambi ngendlela ekumele abe zihamba ngayo ungayindawo silinde umama afike. Oh shit ngahlala khona la sisi kuzohlaleka kodwa mama gala kade phakathi. Okay. Uyaphila mama? Yebo ngiyaphila. Ngiyaphila. Ngiyazi awungazi kodwa manje usuyangazi. Ngilalele futhi. Nomfowethu la noma eyifihlile-ke yena ukuthi uyakholwa kakhulu but uSifiso ngicathi uyambona ngekhathi. Ya ngiyambona. Uyambona. Umuntu omaziyo. Ungilethele yena lalo. Oh igama lesho silungisa umjolo. Lungisa umjolo. Khona mhlawumbe la ingekho khona right? Nazana Mina ngingenaphi? Nazana kanjani qala? Ngingenaphi? Nazana kanjani qala? Sinabo ubudlelwane thile nje ongathini. Ubudlelwane obungatheni. Akusuyangicika abantu bangikhuluma manje uyanginyanyisa. Siphe laphi isidingo sokuthi angilethelani? Ngibuka abantu la namakhamera lawo. Ayifihle futhi yona. Yena futhi uzoyifihla. Buka futhi uthi ungenza isilima nawe. Cha, ngisho into enje. Uhlekani? Nayindlela yethoilet bo. Siyabo. Ya, ngilalela. Oh, Ngiyaphila. Ngiyaphila. Ukahle beloku kahle sikulapho. Angani uma ungifaka into yokukhipha yini? Kwenze njani? Angisheshe ningikhulumele nobabili ngoba manje angi-understand ukuthi ngavela khona nabantu abangizisa inkulu la angazi ukuthi kwenzani amakhamera la yangibuka nabantu bayangibuka yini inkinga yenu? Thina asikubizelanga. Nina nikazi nendlela intombazane ngenyawo nina. Asikaze thina la sikubizelanga ukuthi uzosidelela. Nokuthi ngiyancaka lento eyenzayo ukuthi iyangicika futhi lento ayenzayo. Iyanginyanyisa deep down iyanginyanyisa. Manje ehlizo nyami phansi iyanginyanyisa. Manje menginyanyisa wayo ufake thina phakathi. Hayi cha shem uyanginyanyisa shem. Uyangicika wazongibwanisa nezwe. Wazongibwanisa ungibulele ngiphila wena namhlanje. Awuthandani naye? Noma azi yapha le ndlela le-toilet. Uyaphapha namadlebe. Bengicela umoya mami. Hawu
into ebengiyicela kuwena njengoba ngikulethela ekhaya ngifuna mina nawe silungise ukuthi unenhlelo ezinhle. Iy'nhlelo zani ezinhle bhuti kwawena usahluleke ukuyihlela kahle. Iy'nhlelo zami zizokuthi ngifisa ukuyovela kini. Ukuvela ekhaya? Awu shembe Nkosi yami. Mama ngifisa ukuyovela kini. Bhuti wani, mina nawe inkolo yami neyakho ayifani. Into yokuqala leyo. Ukuvela ekhaya, mina ngeke ngize ngishiye inkolo yami ngize kuwena kweyakho inkolo. Mama into engiyicela la ngicela ukuthi bangilekelele ekutheni esilungise lo daba lakho. Kahle kahle nje uzokutshela ukuthi yekudonosa mina ngizoqonda ngqo. Uyambona lo bhuti endlela ngibuka ngayo manje. Yile nto yakho kebhedayo. Ufika ulanda amadoda, ufika ukuthi akafuni ukuzokhuluma nami. Kugcina nona lamadoda engifuni. Kuyimanje lo bhuti yambona imidlela ngibuka ngayo. Mama nalamakhehla akho asesontweni owalanda nawo uyiwona labangisendela imali kuyimanje nginemali ubani lokusendela imali ubani lokusendela imali uzowenzani engizokugxoba ngizodlala ngesicathulo lesi mina ngakhohle lonto ubani lokusendela imali lokusendela imali mina ngijwayeli kabi ukudlala ngesicathulo mina ngijwayeli kabi mina kutshela mali ngijwayele kabi ungibheke la emehlweni nawe ukuthi ungibuke la lalela ungibukela ngizokugxoba wena ngizokugxoba kutshele wena mina ngijwayeli into engiyaziyo ngeke uyenze leyo nto uzowenzani uyeke lona wenzani lona wangisabisi mina uthi uphaqa wami wena so nebhuzi la 5 rand suka uphaqa wami kodwa Nkosi yami kanisenzeni lana mamyeni why sidelelwa kangaka mamyeni why isicelo sami sisodwa ukuthi why uhlekani lo mbovana lo ukuthi uhlekani hayi nentombi yakho shema hayi cha shema wena bhuti imanga awulala awuthule wena uzolungisa umjolo uyajola khona wena cha phela kodwa mama nginethi uyajola obakho umjolo yakhe intombi oyilanda ngani uyibeke la abukile amakhamera ke asinazo inkingi si right no ngilalela ukudunusa kwani ngiyadunusa mina ahamani ngazolungijwayela kabi wena kusho yena ngiyadunusa mina ngiyadunusa yini mina mama into engikucelela nawe musu lokuthi mama imtshela ukuthi akaye ukudunusa lokuthi mama lona akangenzi lutho lalela ngikhuluma nawe lo akenzi lutho lo muntu lo ngifuna ukwazi lapha ekhaya wena manje ungitshela ukuthi ngimtshela ukuthi angimtshela noma kanjani kanti wena uzongisiza ngiyakusiza ngithi ngiyakubuza manje hey khuluma nami angikwazi ukuyenza leyo nto ngingashadi awunalo ipipi wena ngizwa ngingashadi inkolo yami ayivumeli lalela uthi inkolo yakhe ayimvumeli kuyimanje udidekile naye akazazi ukuthi ukhola yiphi inkolo ekholayo mina ngeke ngilalele wena ungazazi kanti awuvukeli into yokuqala leyo alivuki uzongitshela ukuthi elondeka ngisimele silinde kuze ngize ngishade nawe uzoshade nami ngibe sengiyazi mina lento ngilinde wena mina ukudunisa kwami kungena umzimbo wakho yini ukuthathe lapho ukuthi avukelwa cause akazi akuhlaba ubani ngifuna ngikhombise cha ufuna ngikhombise inkolo ngizokhombisa mina ngizokhombisa wangempela afuna ngikuchokhele ngizomthokhela inkolo ngizokuthokhela mina manje ngibona ukuthi uyavuka yini hayi phela mina ngalizo livuka ayivuki lento le uzavukeliswa thina ayivuki le thina siyavukelwa ke niyavukelwa hlangana nawe wena na indlela ye toilet bo inkolo umuntu engijwayela kabi ngizocela ukuthi bangisize orange bo ngidlala ngesicathulo mina kalona le bhotsa yakho mina uyigcoba mina ngidlala ngesicathulo angisabisi mina mama ngizosabisa kulungile mina mina khona ke nje wena njengoba uzungiletha la awungenzeli ifanekiso kumele ngiyithole njengentombi yakho ngoba uthi ngintombi yakho ufuna ungenza uma ngimfundisi yazi ungihlekanisa leso ishell zami lezi enginazo namadoda ami lawa amanye enginawo ngoba phela wena ngikufihlile azothini mase ngibona kulezi zinto futhi unamadoda kodwa ngijwayela bonazi ayongijwayela kodwa wena ngijwayela wena kanti londeka mami ngimisela ngokuthi ngiyazocika wena mase wena nginyanyisa kodwa nginyanyisa nje bazothina abantu engijola nabo mina la bazothina abantu engihlekisana nabo la but abanawo lamaphupho enginawo abanawo amaphupho hayibo ilephe mbonalo wena ngami uyangazi mina into yokuqala mama uvela uthande nje yes ngifuna ukuthatha ngikwenza umama sendlini sikhulise nawe uyibandla iyonto engiyicelile ukuthi nalakavuki we batata madumbe wena ucathi ungashintsha mina we kahle futhi wena oqala awusiye ngishithe phama ala nje ngangiqomela ukuthi ngithi phela nami ngithi ngibona indlela ogqwekayo ngithi hayi ufana unepholo Nkosi yami uright mhlawumbe uhlala eThekwini kanti ufana kanatwa kanatona iBhayibheli lo iBhayibheli akaligobisi kanje uligobisa phansi oJoshua bagoba phansi
ayikho into ayifunde eBhayibhelini lona ayikho into ayifunde eBhayibhelini lona imfundo yami njengoba ngifunde uzongitshela ukuthi ngiyadunusa ikephi la ngidunusa khona ey'nkundleni zokuxhumana thola wena ngakhuluma la ngijwayela kabi ngiyena umnganakho kahle ngiphaphela nje wena Mama, kodwa uzongena ngaphansi kwalolu nyawo ngizokudlala ngesicathulo bhuti wami ngizokudlala ngesicathulo likubhebhe kuphelelwe ushadini ngoba kade waligcina nepipu nje yazi uMadlamini uyavukuma ngenyawo mina ngizojwayela amadoda mina kodwa mama bungeke hayi wena ngisakufuni wena yazi yokuqala leyo ulimoshile igama lami angifuni ukuhamba amanga ulimoshile abona nawe wena bhuti ulimoshile igama lami kodwa mina ngendlela eyisimanga abona umoshile igama lami ulimoshile igama lami ngifuna ungibuke emehlweni nawe ungibuke emehlweni nilimoshile igama lami ngenzeni mina yes nginhlekisa namhlanje ngizophinda nginhlekisa kule ma TV yenu lawa engazi ukuthi ngavale ngwabhonya mina ngenzeni mina uyazi nginhle abo nje inhlekisa ngiyona ngiyona ungavumi mina ngithiwa woza la wakho lento le ngibone ku YouTube noma ku TV benu lapho mabona kude wena ngizokugcoba wena ngizokudlala ngesicathulo wena ungijwayeli kabi mina uyangazi ukuthi mina kaziwa kangakanani uzongifaka la kwa TV into yenzayo uyangazi ukuthi ngizona kangakanani mina yabo kodwa mama musu ukuthi kodwa mama yini mina nemusu kuchaza mama yini uyabo into usungijwayela kabi yabo manje musungijwayela uyangijwayela kodwa wena uyangijwayela wena kodwa nawe phela uyangijwayela ke nawe ke uzojwayela mina ngiyakuthatha ngifuna ukwenza umuntu ngifuna ukwenza umuntu ngifuna ukwenza umfazi kodwa manje uhlula ngisho ukungikhotha wena ngcono kunami ayikho into engase ngikwenzele wena uhlula ngisho ukungikhotha wena ngathi ngikhotha wangiluma wena ngoba usakwenziwa lutho uzongijwayela kabi wena phela akwazi kusho ufuna ukubukisa ngawe ezweni ungijwayela kabi wena kodwa nawe uyiphethe kahle ungijwayela kabi wamukela imali kubafundisi awushefi ngisho ukushefa wena njengoba imali imali zokubafundisa ngazi noma uyabadunisela noma sendela izinto wena nalona ngizomnika inamba webhuti ufuna ngikuchokele afuna ngikudunisele manje ngikuvezele ngizoveza nali ithanga ngilivezile ujwayele kabi mina wena shothi mina ngibe nesinqumo esirong sokuthi ngithathe ngilethela ngoba ngifuna silungisa izinto wena ayikho into yenza kahle wesifazane onesimilo lalela ngikutshela kodwa bhuti wami isimilo shothi sisawunaso ima ngifuna ukugabha kahle ngifuna ukugabha ngesizotha kungaze kuthiwa ngelinye ilanga ngiyeyisa amadoda ngaze ngangifuni lalela bhuti wami u-right for abanye abantu yeso for ezinye iy'ngane khona ezithi mezikubona zikuthande yeso kodwa mina uyena owami ngiyakuzwa into engishoyo and ngiyakufisela unenhliziyo enhle kabi yazi u-right empilweni yakho and ngiyakufisela ukuthi uthole umuntu ozokuthanda inkinga futhi okunye iyaphapha le mpahla uhlekani nona uyasineka anganiyamuza uyihlekisa kanjani bukuyihlekisa kanjani sinzima nama-10 o-5 rand nama-10 o-5 rand umuntu wakho umuntu aba usungijwayela kabi wena yazi usungijwayela ngidlala ngalesi cathulo mina yazi ngidlala ngesicathulo kufakela ngepreaches ube mngaka mina angijwayeli kabi kwawena angijwayeli lalela wena ngiyakugabha manje kodwa ngithi hamba uye phambili uzomthola ngowakho noma uzomakha angaziyo ngoba iyuta namhlanje ngeke izidinge yabona nje bathiwa phuma manje ngeke ngibaziyo mina ngeke beze bekuthande wena bazo uzoba inhlekisi njengoba usuyilethela wazi wayiveza ngihle ngishaba ngani bama bazi mina ngami ukuthi mina ngijula naye uhlekise nje uzongibonisa nezo acabanga into engizoyiWhatsApp mina ngenxa yakho ngiyakugabha manje yeso angifuni yes ubonga nanokuthi futhi asikaze silale ngiyabonga ngoba kuba usungizwile shothi ngabe uyahlanya manje angazi ubuhlanya ungakangizwa kodwa ngiyakuchazela kahle wena phuma kulo muntu mfethu wakugcina ngongiluma inkomo lo ngiluma inkomo nje wangiluma la ngaphambili ngeza ukuthi ngilunyiwe ngaze ngayisibhedlela wena ungamncengi lo muntu yabo angancengi ini phuma kuyena noma ngaphuma uzokudlala ngesicathulo lapho nokwazi umdlale nangepipi buka silima uhlalisa ngawe mina benginethemba lokuthi umuntu wesifazane osangashintsha osangalungiseka kodwa manje usuyangivezela ukuthi hayi cha kodwa uyangijwayela mfethu ngisusa emsebenzini lalela thul thul kanti ushuthi uyadayisa because akwazi ukuthi ungamukela imali kubafundisi uqede futhi nani niyadayisa-ke enkonzweni zenu ngoba mesifikile nithi asinikele nani imali yokugcina esinayo nani niyadayisa nidayisa uNkulunkulu angijwayeli kabi mina wangijwayela ikho into engadayisi manje
kodwa uthi uNkulunkulu izamazo zibomvu zimnyama zinjalo uyayihlanza zibe mhlophe zithi Yabona la asikho-ke esontweni. Wena manje Kusho kuloko ngidayisa ngo-10,000 aningifunele hayi mama mina ngiyefike nje ngiphila impilo yami ngeke ngiphile nawe ngithe ngiyagabha because ngithe ngiyadayisa qhubeka nebhizinisi lakho ubadayisele naba nabanye because bayasineka la ngingabangisiza ngizomdayisela udayisele umuntu kusala ngingagenya ngingenaphi mina? besala ngiyagcela amasi wena bafuthe uzongisiza la Ngikusiza phi? ayikho ngisiza wazonyanyisa lona yezwa wazonyanyisa uyangijikela lo manje. cha uyanyanyisa waze wangihlambalaza ulihlambalazile igama lami anganokuthi ngizothini kuyimanje mina njengoba ngithuse emsebenzini kade ngivuka kwendoda yami mina yes engiyithandayo ngizobuyela kuyona endlini ngizothini ayengisanganela kodwa wena kanti ngizobe sengithule ngiyayicabanga njengomuntu omdala kodwa futhi ngiyabona ukuthi ngifuna uku-acta kahle toward you ngithola amasimba wena angazi into kuthiwa obsessed awuyisho U-obsessed. Ima-ke manje Yonkilo yomncane wendoda. wena-ke ngiyayibona-ke manje asiyiyeke-ke le relationship phela leli langa ngixhopha nje ngisengilethela langeni ngeyiningi into ezokugeza ubuso buka ngishani manje ngizomile ileli langa liyangilimaza uyazi ukuthi mina ngi-expensive ngenye indlela musungijoyina nomsimba wena usungijoyina nomsimba wena ngoba wena uzala kuthini unokindoda uzohlala nathi uthi uphume endodeni ngithe ekuseni ngemsebenzini ngivukele endodeni usho ukuthi angigezanga cha ngisho ukuthi usho ukuthi angigezanga phela niyangilanda ngizongihambela amanga khona into engizoyenza la ngoba niyangazi ukuthi ngithanda imali nesidwedwe sofana ngoba siyazi ukuthi ngithanda imali akwazi ukungisa amadodwe phela phansi nawe usanelani cha phela bakwazi ukungisa amadodwe phela nomndoda phela muyeke ngizomnyisa lapha ehotela lapha khona indawo kuthiwa isehotela lapha ufica amanye ama-26 yobe 26 ungijwayeli kabi mina ngizokisehotela mina okay sisi isehotela mina ungijwayeli kabi okay usumalile ubheke kahle mina usumalile phela nale sihlalo seni sa-5 rand ngikwazi ngisho ukungena kusona ngeke ngasho ngathi ngi-expensive akusana sekudunusa lesihlalo hayi shem hayi hayi ngizokubamba wena msuthu kahle ngifuna ukuthi msunu tshele mina ngase niyathula-ke ngithuke niyathula hlala phansi kuzowenzani no lalela mina ngizola nabafana yazi kwalaba mina laba manje ngabaqeda bonke nje ubabona bela ngizona nabafana mina ngizofona manje one call away ungijwayeli kabi mina ungibuke ngizobapha mahhala bona bazothola ibonus ngabapha futhi mahhala bebethande yami igqeka kuyona yakho hayi cha manje yakho yini phela lokho amantombazane iy'nsuku zokugcina insuku zokugcina ezekugcineni kungabe ngithulile manje buka futhi wisilima ngaze ngisibone isilima esinje ngihlezi ngisikhona amadoda ayilima ewisilima uhlula ukhothe gqe uhlula ukuvukela uzoxesha ngesonto abamamhlanje abantu abafundiswa namhlanje bayahlaba yazi bayabhebha kodwa ubhebhi manje inkinga yami ngingashada nami ngizoba hayi ngeke shame ayikho into kahle engibizele yona la ayikho into engizoyenza ngalo mina ayikho into engizoyenza ngalo wathi ngisukume ngihambe futhi wena ngamasimba wena ngeke ngize ngimenze lutho lo kodwa abo wena uyadayisa vele lo muntu uzomenzani ngoba uyadayisa ungibonisa nabantu ngizwala kabi wena ngiyakutshela hayi wena kodwa ungihlambalizile lo bhuti ngiyani ngiyafuza nawe ngiyaka nile ngizonibonisa bo sengilimele ngilimazwe ile nja le alright cameraman do your thing do your thing in ngikhuluma ne-bounce do your thing in esilima lefana lo indlela yaseBosch wena ngizokugcoba wena into enzeni manje azovala lamakhamera lawo wavalele futhi wavulele sis ahawaza ebhuti lalela la ngichazela uyasibona isimo ngikusona uyasibona mina ngizohlekwa abantu mina ngenxa lesi sidwedwe somfana esingasoze saba umfundisi wasesenezimo wena futhi ngifuna ukutshela abantu ukuthi wena udlala ngabo wena lo shaya ama-fraud wena ufuna ukubatshela abantu jwayela kabi wena limele ukuthi uyathandazelwa la futhi segani ungijwayela kabi me futhi le nto yakho thatha le nto yakho thatha hayi umthwalo wami uyangisini hayi umthwalo wami uyangisini kodwa bafa uluzanga
uluzile kodwa uluzanga. Ya angiluzanga ngoba bengingakafiki la kumele ngiqale khona ngize ngimthathe Mfethu. Hey, uyacabanga kube angifikanga la wangivezela isayidi lakhe elikhulu elibi kanje ukuthi yena unabantu bakhe aphilisana naye. abamhlabayo Uyabona nje into ey'kanjalo. Abamhlaba nje yami. And bengingazi ukuthi kunabafundisi engithi ngiyocela kubona usizo bamnika imali shuthi badayiselana. Wena kodwa at least wazama ukumkhotha wamluma. Nja yami. Awuseyona Hayi incane. ngeke nawe ngathi ngenza isilimo. Kanjani waluma iqene? Isilima la ubani umuntu bayisilima umuntu oluma iqene oyikhotha angayi. No bafo mina ngihambi ngoba vela ungisizanga ngempela manje ngibona ngithola ngathi Ngikwenze angisiza wabona ukuthi lo muntu ofuna ukuthandana naye akayona ilevel yakho. Fanele ngabe uyangibonga bambe ithama. No bafo ngiyakubonga ukubonga kodwa ke ngathi nawe awuzange unginike into engifuna lapha. Ibhanti lizokuhambisa kahle. Hlala phansi. Kodwa bafo ngeke ngiyabona nebhanti kanti izothatha isikhathi eside. Ngivele nami sengonakele. Sengonakele. Ngiyafayisa leyo umkhotha kodwa ungamlumi boy. Yes, ngoma. What baby? Hello. Kodwa bafethu nihlekisa ngami nje manje. Nihlekisa ngami. Bafethu. Nihlekisa ngami ngeke bafethu angihamba nihlekisa ngami. Nihlekisa ngami bafethu. Mina nginibizela ngizela ikhaya ngoba ngifuna ukusizakala. Hlala phansi. Okay, mate. Okay. Hayi into engizoyikhulena uNkulunkulu ayikho into azongizwa yona. Seningipetula umoya. Ukholozela ukuthandaza. Seningipetula umoya. Angani wena ngifika la uthe uNkulunkulu obani isho leyo nto ke noma ubiza uNkulunkulu wakho. Ubone uNkulunkulu kaMatifana asebenza. uNkulunkulu kaMatifana akasasebenzi manje. Akasasebenzi uNkulunkulu ngumthandazo. Ange uNkulunkulu cela uNkulunkulu kaMatifana kube yena osiza. Cha uNkulunkulu kaMatifana uyena kumele asebenze ke manje ngoba awuhlale phansi sikhulume kahle. Hlala phansi. Cela usibhalele ngumthandazo mfethu. Siyacela. Cha ngeke Nkosi yami ngeke ngiyanqaba ngiyala. Wena cela uNkulunkulu wakho kaMatifana kube uyena ovala la angani uyena ovule ngaye akaphinda avaleka akwazi ukuthi ngingabe mina angeke sengonakele kakhulu kodwa uhluleka ukuphetela usiduli nawe mfethu buka buka ngiyihlekisa manje phansi cha into engizoyihlalela phansi yena ngizoyihlalela phansi. Okay Njayam, one last question. Wayilumelana ingane iqela? Nkosi yami ngizwa buka ngibuze emunye imibuzo futhi buka uyasineka futhi. Hayi wena usibhalele. Angithi Ngibhalele ayiluka indaba yakho ngani. So sesifuna ukukhuluma nawe ke sibone ukuthi wena ubuyenzelani lento enjalo. Ngangingazi ukuthi kwenziwa kanjani. Ngangithi iyalunywa le nto. Ngangazi. So manje sengiyajeza ke manje. Sengiyajeza. Lo mjida wangena kanjani phakathi kwala amathanga? Uyibonile yangani? Hayi bafethu ngeke ngicela ngikhulule bafethu. Hlala phansi. Aningikhulula bafethu. Hlala phansi. Moya wami usuwonakele. Kulungile bafethu, siyabonga kakhulu ukubukela kwenu. Subscribe-ani, ni-like, phinde futhi ni-share i-channel yenu Umjolo Show. Niyikhothe kodwa ningayilumi. Asiyenzi leyo nto. Siyayikhotha kodwa siyilumi. Ningavumi banipetula umoya, ningabapetulanga. Ubunceka abusebenzi-ke ekamereni. Abusebenzi. Ngisho iy'nceku zibiza uJesu, kodwa mase zinabafazi babo ziyalibiza igama leqele. Ngoba lilodwa lela gama. Yiqele. Asihlangane ku-episode elandelayo. Hayi Njayam. Hayi nceke yami. Kulungile bafethu valani. Ngiqhubeke nenceku la ngiyidodise. Fanele sinikane ama-tutorials yabo. Kodwa manje sikufundi uzoncelani-ke mfethu. Uzoncelani noma sokuthengela ithini. Simthengele ithini yabo. Bafethu sizawubonana kulungile.